Kunendaba eshaqisa abantu ey'nkundleni zokuxhumana ngomunye wesifazane oneminyaka engu-31 ubudala okusolwa ukuthi waguga ngokushesha ngendlela engaqondakali emva kokuthandana nowesilisa waseNigeria. Ngokusho komndeni wakhe-ke lo wesifazane onengane eyodwa wayejola nale ndoda ngaphambi kokuba bahlukane ngo-2022. Kuthiwa-ke emva kokuhlukana kwabo le ndoda yanyamalala kwangaziwa ukuthi ikuphi nezwe kuze kube yinamhlanje. Emva kwesikhathi esincane-ke lo wesifazane waqala ukushintsha ngendlela eyethusayo. Kuthiwa-ke umzimba wakhe waqala ukuguga ngesivinini esingajwayelekile kwaze kwaba sengathi ungowesifazane osekhulile kakhulu. Iy'thombe-ke zakhe ey'sabalala ey'nkundleni zokuxhumana zishiya abantu bemangele futhi besaba. Kube sekuvela-ke omunye wesilisa ethi uyimisele ukumsiza ukuze kutholakale iqiniso ngalento emhluphayo. Le ndoda-ke ithi ngesikhathi iphenya kabanzi ithola ukuthi akukhona ukuthakatha njengoba abantu becabanga, kodwa kunendaba exhumana nenyoka noma amandla athile angajwayelekile ahlobene nenyoka. Lokhu-ke kushiya abantu abaningi bethukile futhi bephawula kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana. Ukugela kaloyanga muntu. Ngifuna ukuyikrasha njengakafiki nami umatshelile. Akaloyanga umuntu ugela. Inyoka emshayile ugela. Ngiyosiza yena noma wakhe ngoba noma wakhe na uthi ulokeke inyawo naye. Ngiyobasiza uzosukuma ahambe. Abantu abaningi bathi le ndaba iyakhombisa ukuthi umuntu kufanele aqaphele kakhulu abantu angena nabo ebudlelwaneni ngoba awazi ukuthi baphethe ziphi iy'mfihlo. Kanti-ke abanye bakholelwa ukuthi le ndaba ingase ibe amahlebezi noma into ekhulisa iy'nkundla zokuxhumana ukuze ihehe abantu. Kanti-ke abanye basola ukuthi mhlawumbe uthakathiwe noma kunento engavamile eyenzeka empilweni yakhe. Kodwa manje lo wesifazane usephumela obala ngevidiyo entsha lapho echaza khona konke okwenzeka ngesikhathi esebudlelwaneni nale ndoda.